Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Sanibonani nginibekelele ngiphinde nginamukele kuzo zonke indawo kuphi nakuphi la nibola khona le video mangoqala usijonele likhasi wamukelekile igama lami ngusibonga konke wakantwana ngicela subscribe uphinde ucindeze nebell phela khona ungeke usale ngaphandle ngaso sonke isikhathi mangifaka ehamba phambili kanye nezisematheni kanti ke ngicela futhi bafethu niphinde ngilandele lapha enkundleni yokuxhumana ku Instagram @zwida_media nathi sikwazi phela ukufika ku 500 followers bafethu nami ngifane nezinye izingane kanti ke singene kuze ngizokhuluma ngazo namhlanje kuma labaningi umculi uSJAVA ushaya ingoma ezithandwa kakhulu eNingizimu Afrika iphumela ubala ngokushiya kwakhe kuyilebuli iAmbitious Entertainment uphumela ubala enkundleni yokuxhumana lapha ku Twitter la athe afaka khona incwadi wathi nginibingelele ngizothanda ukuthatha lethuba nginazisa ukuthi mina neAmbitious sesithe zakhetha ukuhlukana ngendlela ngizohlezi ke ngijabule ngethuba bathe bangipha lona lapho kwakungekho khona wayimisela kunginika ithuba kanye nenkundla futhi ke ngenxa yabo ngikwazile ukuthi ngakhele umama umuze ekhaya ngizohlezi ngijabule ngalelo thuba futhi ke ngizothanda ukuhlonipha nabo bonke abaculi aba-under yona ilebuli abathe sasebenzisana nabo kanye no producer senza umusic omuhle kakhulu anginankinga namuntu angiyena umuntu wamabhifu nanokukhuluma ke izinto lezo engayithanda ezingenza ukuthi ngihlezi ngiyithulela ubeke esebalula ukuthi ke kungani ethe ukunyamalala einkundleni zokuxhumana kulesikhathi kuthulekile bengekho mandla ubelungisa zona ke izinto ezinjengalezi nanokuthi ke uthe uma umuntu oqotho ke kwamele ukwazi ukuthi izinto uzenza kanjani ngendlela enobulungiswa wasecela abantu ukuthi ke ucela ukuthi bemsupport njengoba bebenze nala ebesedicelelwa khona phansi isithunzi sakhe kodwa ke abantu bebema njalo bethi cha sizofa la ukufa khona indlalifu ucelile ukuthi ke cela ukuthi abantu beqhubeke njalo naleyo support abebemupha yona uyayijabulela kakhulu futhi ke usazoqhubeka alethela abantu umusic omuhle kakhulu kanti ke mangidlabela phambili uma ngazi abaningi umsakazi uKhozi FM uTSHATHA Khatite NGOBE la athe aphumela khona obala ngokhaqwa ubhubhane lweCovid-19 abantu abaningi ke bamangalile kakhulu kuyinto abathe bebengayilindele kanti ke uTSHATHA ukwafaka ama video lapha einkundleni zokuxhumana ku Facebook esho ukuthi ke uyohlola kanti ke kamumva nje ama results athe mayibuya amtshela ukuthi ke naye ke usengomunye wabahaqekile ngalo lolubhubhane leCovid ngaphandle ukuthi ngikhuluma kakhulu ake sivele sizwe nansi clip la ebechaza khona ukuthi ke kwenzakaleni ngaye ngifisa ukuthi ngikhulume la nabalali bokhozi ngalesikhathi yabo ngendaba wena gwala nami engangiphathanga kahle nami ngishaqisile ngamangala kodwa ke angifisa abalali bokhozi FM ukuthi bethuke njengoba ngizwa namhlanje ngisebenzele ekhaya ngizoqhubeka ngisebenzele ekhaya izinsuku ezithize kusho ukuthi ngolesibili ngapost ivideo lapha nabayibona ku Facebook na ku Instagram la khona ngahamba ngayohlola for iCovid-19 yabuya ke imphumela izolo mini yaqinisekisa ukuthi cha leli gciwane litholakele kimi nginalo kusukela ke osukwini lwayizolo ayike mina bafowethu sengiyaphela khona la izona lezi bengithe manginilethele zona usukwini la namhlanje mina ngintathele ka YouTube sengiyayiqopha lezo zasivele siqede ku comment section le ndaba usho ukuthi ke ngabe luthini uvo lakho ngesithe sakhuluma ngazo osukwini la namhlanje kanti ke sesibheke khona lapha engosini yethu la isithi khona ke woza nekhono la sifuke sibonakalisa khona amaciko lo noma iliphi talent umuntu analo simdlale ke khona la ekhasini lethu kuizwide nation kanti ke asivele sishona khona ubusuba rate ke ukuthi umuntu ngabe umnika ngakhi over 10 kanti ke hayi ke mina sengithi ke eshelele awukholula ngisho ukuthi siyathandana day by day sesihlala ngoxabana asikeki into zethu ziyaphambana uhlale nami namaplans azohlangana uhlale nami namaplans